kuDuteronomi 20 kwiMaleli 10, uthi uNkulunkulu nginguJehova uNkulunkulu wakho, owakhipha ezweni laseGibhithe, izwe lokugqila. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Mhlawumbe fanele sichaze ukuthi yini abanye unkulunkulu. Abanye unkulunkulu noma yini enye osuke uthembele kuyona ukuthi izokusiza, ikulaphe, iphinde ikuvikele. Leyo nto usuke usiwunkulunkulu kuwena. Kungaba idlozi lakho. Uma uguqa emsamo ucela edlozini lakho ukuthi alikuvikele, likusindise, liphinde futhi liqede zonke iy'nkinga onazo. Lelo dlozi lakho seluwunkulunkulu kuwena. Uma usuke ugoma, usebenzisa umuthi, uthemba ukuthi lo muthi iwona ozokuvikela, iwona ozokulapha, iwona ozokuqedela zonke iy'nkinga zakho. Ngesikhathi ubeka ithemba lapho, lowo muthi usuke usuwunkulunkulu kuwena. Kuvamisile-ke uma kukhulunywa ngedlozi noma kukhulunywa ngomuthi, abantu bebe nezaba zokuy'vikela ukuze bebalekele ukuthi sebeyay'khonza lezi zinto lezi. Abanye beze bethi uNkulunkulu usizo oyisizayo, kodwa uNkulunkulu akalekelelwa, uNkulunkulu unomhawu, uNkulunkulu ufuna ukhonzwe yena yedwa.